Uyangilingona sengizoze ngivane nawe besivele sihlanganiswa yini vele soze sizwane. Size sathelelana amanzi ngalithini ingane. Ngoba phela ngithi ngilight lapha engihlezi khona nginje. Usawubona ubumkhulu ngane ujabula ugqume njengechwane ngithi sawubona. Yini manje sekumele ngikulandele emumva ke sengathi manje wena uyistromisi sami. Hayi man, hlala kwakho. Unyoko wakushiyela umuzi. Hlala kwakho nje ukukhulisa inkukhuza kwakho nezingane. Shiye mina phansi ingane. Ngishiya nje ngomusa kaNkulunkulu. Shiya umama phansi. Okusho ukuthi kusazoqhubeleka ke futhi. Izingane zethu zisazoshona. Ngoba indlela ebishayo ngayo le yangane bungeke nje uzuthande ngomubi yakho. Yeah, cause manje lento le Sanibonani bakwethu, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza into emnandi kakhulu, siza abangani ukuthi bahlale phansi balungise inkinga zabo egameni lomngani. So nawe if uhleli lapha ekhaya unesifiso sokuba i-part of the show, kulula kakhulu ungakwazi ukuthi usithinte lapha ku-email yethu ethi umjoloshow@gmail.com. Ngiphinde umjoloshow@gmail.com. Then emva kwalokho sobe sesikwazi ukuhlale phezu kwedaba lakho. Kodwa kwamanje anenze lento esiyithanda kakhulu. Like, ni subscribe, ni share nabangani benu nibatshela ukuthi sikhona la sinilethela i-show emva kwe-show. Kodwa bafethu into engifuna niyazi. Niyazi lento engizoyisho njengamanje ukuthi abangani ave beyinkinga. Bayinkinga abangani bayagilana kodwa mawufuna ukwazi wena ukuthi kahle kahle kwenzakalani namhlanje hlala nami mina ngihlale nawe. So njengamanje kwesibona ukuthi umngani wami namhlanje ukhala ngani amakade ekhala ngobisi. Bafethu masikhala asiya siphinde sinamukele bafethu kwishow yethu esibiza ngokuthi abangani bethu. So njengamanje bafethu sengihleli nomngani othi unesigaxa sendaba afuna ukuthi sisikhulume silungise udaba lakhe. So ngeke ngisalokhu ngimosha kakhulu bafethu isikhathi senu, ngizovela ngidedele nomngani asichazele ukuthi kahle kahle kuhambani. Uyangithola my sister? Yebo futhi. Unjani Ntombi? Ngiyaphila. Ngiyaphila mfowethu. So ngicela ukuthi uzazise kubantu abakubukayo njengamanje ukuthi ngikhuluma nobani wakwabani. Yebo, igama lami ngu-Ayanda Ifando Scott ndisuka khona eNanda eZimangweni. EZimangweni. Alright. Siyakwamukela ke mama. Ukhululeke nje la ekhaya sinothando olude kabi. Yebo ngiyabona. Yes mama. So mama awuchaze kwenzakalani sithini isitori sakho? Sikusize ngani? Ngibhalele la ekhaya. Yes. Ke sathi sokuthi sinenkinga ekhona lapha ekhaya. Phakathi kwami nomakhelwane. Oh yeah. Manje umakhelwane inkinga nje zethu ziningi kakhulu. Oh yeah. Uthe ngelinye ilanga kwafika ingane yami isuka khona lapha kamakhelwane. Yafika ishaye kabuhlungu leyo ngane. Manje ngathi mina ake ngiyami yokhuluma nomakhelwane ngizwe ukuthi kwenzakaleni. Yes. Mangifika umakhelwane akazange angikhuphe kahle kwakhe, wangixosha nje ngisangena ngegate ngisazama ukumchazela ukuthi kwenzakalani. Ubuza kuyena ukuthi yini bekusenzeka phakathi kwezingane. Wasethi yena angiphume nakangeni akahlangene endaba ezingane. Manje ke ngibhalela lapha ekhaya ngicela ukuthi ningisize ukuthi nikwazi ukuthi nisikhulume naye. Okay, ngicela ungichazela la i-relationship yakho nomakhelwane ke manje ukuthi nabantu abanjani yahlekisana nakhulumisana kwenzakalani? Cha, angeke ngisho ukuthi ku right phakathi kwethu because umakhelwane namhlanje u right kusasa akekho right. Uyambingelela uyazithulela. All right, sure. But ingane zenu ziyazwana zona zabangani? Ingane ziyazwana futhi ingane zakhe ziyakwazi ukuzangalana nezami ziyakwazi ukuyangalana. Kodwa ngiyofike mafika ngala kwakhe unaka ukuzishaya. Oh yeah. Futhi lena yamayishaya kabuhlungu kangoba ngelinye ilanga yaze yaphuka ingalo ngase ngithi kuyena akayihambise kudokotela. Yes, wakwenza lokho makhelwane? Akaze angakwenze lokho. All right. Shuthi into ufuna ukuyenza ke la ufuna ukusizakala which part? Ufuna ukuthi ukhulume nomakhelwane nilungise lo nkinga noma ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane? Yikuphi la ufuna ukusizakala khona kakhulu? Bengicela ukuthi sikhulume nomakhelwane kwazi ukuthi le tension ekhona phakathi kwethu kwazi ukuthi kube right nje kube noxolo. Oh, wena ufuna ukuthula noxolo. Okunye nokunye awuhlangene nako. Yebo ngoba ngiyabona ukuthi khona inkinga ekhona. Mhlawumbe yena azaziyo mina engazazi. All right, no kuyazwakala sisiwami. So ngesamosha kakhulu isikhathi into esizoyenza sobiza yena umakhelwane because naye sikwazile ukumthola so ukhona kwishow uzoqhamuka naye ngekudala yabo? Yebo. Siyabonga sisiwami. So bafethu
sesizwile udaba la sisters ufuna ukuthula noxolo alungise inkinga nomakhelwane wakhe babuyisane bahlale kahle nobungani babo. So mina ngisamosha kakhulu isikhathi bafethu. Into engizoyenza nje ngizodonsa umakhelwane naye azokuchazisa lakhe le story. Siza ukuthi kahle kahle ithini indaba. So bafethu samukela umakhelwane. Mom. Yebo baba. Njani Ntombi? Siyaphila njani? No sikhona. Ngizocela nje ukhanyisela umuntu osibukayo njengamanje ukuthi ngikhuluma nobani wakwabani. Igama ngu-Andiswa, ngwakwanyakatha, ngokwendawo ke ngihlala eMtuba, kodwa ke ngisakhona around la eZimangweni. EZimangweni. Yeah. Oh right, siyabonga mama. Mama ngiyacela ukuthi mhlambe lo muntu ohleli nawo nakho umrecognize mhlambe kanjalo. Hayi ngiyamazi umntwana umakhelwane. Oh makhelwane wakho. Yebo ngiyamazi. Oh ya no into enhleke leyo mama ngoba yena umntwana khona udaba afuna ukudlulisa la kuwena. Yabo. Ngathi mhlambe into enake nayikhuluma before ngeke ngazi kodwa yena usethe kungikhanyisela kancane ukuthi khona into afuna ukuyidlulisa kuwena. Yebo mfana ayikho inkinga. Angeke ngikubuze mfana yini indaba elethu uningi mefuna ukukhuluma izinto mfana angilethe kulama TV lawa wena. Oh ya no mama ngithi ube sefuna usizo ukuthi akhulume nawe direct ngoba engathi uzamile ukukhuluma nawe kodwa ukuthi izinto igcina ngokungapheli kahle. So besethi nathi asingenelele sizama ukuthi mhlawumbe ikhona nendlela esingasiza ngayo. Hayi ngiyakuzwa mfana. Yebo mama. So singamdedela ukuthi asho ukuthi kahle kahle ithini into. Hayi akakanaba. Okay. No ngiyabonga mama. My sister? Yebo. Usa right? Yeah. Okay good. Lalela ke nangu umama usekhona so ngicathi sesingavele nje sihlalo odabeni. Yebo ngiyabonga. Yes. Sawubona mama. Yebo do. Yebo. Ngibhalele la ekhaya ukuthi bazama ukusisiza ukuthi kule tension ekhona phakathi kwethu. Ngoba kunenkinga la ebengike ngayizisa kuwe ngaphambili. Ngizocela ngendaba yengane. Ubaba yini? Le ngane le yama yabuya ihlukumeze kakhulu lapha kini. Ithi hlukumezwa yini ingane? Ihlukumezwa yini ingane incane? Ingane yama yashaywa uSiphumeni. uSiphume wakho wayishaya kabuhlungu ingane yami. Kodwa kwaze kwalekelela wena ekugcineni. Washaya ingane yami waze wayihupha. Manje mase ngiya ngiyobuza ukuthi kungani ingane ishaye kanjena wena asuyangishosho zakho uyangikhipha. Ma bengizocela ukubuza ukuthi kungani ingane yami wayishaya ngalahlobo wayishaya ngalo. Yayiphi ingane yayibekwa yini lapho? Yayikhona lapha kwakho ma. Ithi ayiyokwenzani kwami? Ingane yakwafika ingane zakwakho. Lapha kimi yayisiya bahamba nayo ke bafika lapha kwakho badlala emveni kwalokho angazi mina kwenzakalani. Kodwa yabuya nje sikhala ingane yami ishaye uSiphumeni yaphinde yashaya nawe wena futhi. Manje wena wazocomplaina kumina ngengane yakho eyajampa uthango la kwakho yeza kwami. Ngoba yelando izingane zakho nje. Phela ingane ziyalandana Ntombi singayithumanga. Kodwa phela misigange ingane kwakumele ngiyifake endleleni ingane ngoba ngangibona ukuthi iyagwekwa. Ingane uma inenkinga uyazi uzoyiceba kubo. Kodwa wena uzange uzoyiceba. Angithi uyalazi udaba Ntombi ukuthi mina ngihlala lapha kulola phahla. Lola phahla lungihluphi. Njengoba bengike ngachaza mfana ngumuntu ongahamba hambi. Ngihlalela kwami nje ngoba ngineyinkinga zami ziningi inkinga enginazo ziningi ngalendlela ukuthi kumele ngiqonde ngihlale kwami. Uma ngiphuma kwami ngiye enkonzweni. Uma ngingayile enkonzweni ngihlala nje. Ngibhekane nento zakwami. UNontombi lona usefuna ngiloko ngiya kwakhe ngiyombikela ukuthi ingane yenzani ngobani. Kungani kumele ngijambe uthango la kwami ngiyongena kwakhe ngizothi naku ingane ingihlupha apho ngangithatha ingane ngiyithi nje ngeimpamane ezimbili ezintathu iqonda ingane. Kodwa mina manje ngesikhathi ngizokubuza wangantshela ingane ukuthi ingane ihluphe ngalokho nalokho. Ukuthi zandi sibone nesizathu umntanami sokuthi ungazi uyihlupha usukele enzansi uzele lembhuntsana yakwakho. Iyahlupha ingane mntanami iyahlupha. Ingane ifuna uqondiswa. Kahle ngangingayona ingane. Futhi ngangingayona ingane ngangithi ngiyayilungisa ngiyifaka endleleni ikwazi ukufunda izinto. Ya mama. Kodwa ke ngalenkathi ke usuyiqondisile ingane. Masefika kuma wayo ingane eseza kuwena esezothi okay ngicela ukufika njengomzali ngithola ukuthi kahle kwenzakaleni. Angathi akahambanga kahle lapho waphuma esephuma ngesamagundane. So sengifuna ukucaciseke lapho ukuthi mhlambe ke ungakwazi umkhanyisela lapho uthi yini yadala ukuthi uzophakanya lo moya. Hayi ziningi mntanami ziningi Nkosi yami uyabwanele nje ngathi ngithi nhla mangithi hayibo ubaba yini maye ngiyalingwa ngisehlani
Usefuna noNtombi ngoba phela ngangigcine singangenelani makhe. Sasingagcine. Kwakukubi nje kungongaphesheya nongaphesheya. Manje ngathuka nje mangibona nayo intombazane isicocoba izongena esangweni ibekwa yini kwakumele vele ngivukula ngoba ithi iqhamuke Kodwa yini ukuthi sithi isithombe sagogo wami yini imali evela ikwenza attention kangaka uma ubona thina ngeke ngibuze noNtombi ukuthi yini ngoba wena ubufana uvela umethulele ubhuti yonke into awuyibeke obani yonke into nje uyendlala uyithi angithi usuze wanesibindi sokuzomletha la phakathi kwethu sobabili mina kufanele uvela usosuyendlale konke ngize ngodaba lweyingane mina lama kodwa wena uyabona ukuthi ukhona okunye okwaziyo nami ngicela ungenelela impela lami mama mangukuthi ungidlalele khona kushile yini khona kushile ubaba yini akakutshelanga no ngichazele nje indaba yengane makuthi khona okungenhla usungandlala hayi shukuthi kunamanga akakalikhuluma iqiniso okukhula kumele akutshele kona bekumele akwendlala akuthi akubeke etafuleni ngifike mina sengilekelela ngithi ngoba phela uyalazi lonke udaba benza bona mina ngangingekho mina yini esayenza emayikhaya chaza Ntombi uchaza babekele noNtombi ungafihli babekele ukhuluma ngani umama awukho mina maye ngikwazi hayi shukuthi ke uNontombi akafuna ungena emxholweni wemfana wami phela kubo kaNontombi wayenomama enobaba mina ngingena ngangihlala nesalukazana lapha esasiwumama wami yes bagula kabazali bakhe phithi abazali vele phela angithi njengoba bengabazali bayingane gogo ukuthi yonke into bayakwazi ukucobelelana nogogo ugogo akwazi ukusiza lapha angasiza khona yes kwiqiqima sebegula sekugogo ugogo wenze ugogo kuthi uyathakatha uyabaphosela imithi ubalethela izinto uphosa amakati washa kwathi yonke into hayibo ngithi ke mina ke ngoba ngangisayingane ngangingakunaki lokho manje sengimdala sengiyeloko ngiyibuza ukuthi hayibo kakade ugogo yizini lezo eloko ezishe time mntanami uma uhamba uhamba uthi ungagwegwi mntanami ugwegwele ngalana hayibo yayi lokho inginakile lento kodwa ke ngabamba mhlazane ngabona kuthele kumphakathi kodwa ke lalela wena ugogo wakho uyena wabulala abazali bami hayibo futhi yonke le nto siyayazi yayaziwa lapha emphakathini uphi ubufakazi bonto Ntombi ukhona ufakazi ngoba ugogo wathumela ingane yakho yona le ngusiphume ukuthi ayizonikeza umuntu awuphethe hayi kaloku noNtombi angithi ugogo yena unolwazi ngemithi yesizulu ugogo phela umuntu ephatha imithi ibhuti ngichazela hayi we yena wayisebenzisa imithi impela ngoba babenqena ukuya kwento zabelungu mntanami yabo la kukhona lento sezenziwa kuthiwa ama test ukuthi banqena ukuhlazeka nje emphakathini bavele nje ukuthi bagula basebeloko becashe lapha endlini nokugula kwabo ugogo useyayithatha phela amakhathakhathana uyahlanganisa njengomuntu omdala uyayithuma ke ingane nawe ngeke ungayithuma ingane ubona ukuthi umakhelane yakhohlela ashaya amabozabozana wafaka lapha hambisa ngane ekhaya aphuze umama umtshela akuphuze kanga angeqisi ukuthi weqisile kakudoko eligayela ugogo lelo akuzokwentsela gayela ugogo ingane ayikhuluma manje ingane leya ngane nje yasho nje kahle ukuthi ugogo uthe asilethe lokhu ukuze kuthi imake mawuthi lo ngoba ngichaza ukuthi kwase kuhamba abazali bakhe emhlabeni bahamba kanjani bahamba kanye bahamba kwenzakalani because njengamanje washona kwashona uma awuzange kuphele ngisho amaviki amabili waseyashona ubaba lesikhathi esodwa hayibo emva kwalokho kwasekusolakala ugogo kuyena vele maye uyena vele wavele wambona mntana akho nje umuntu ongayazi leyo nto lapho ukuthi ugogo wakhe wayevele ethakatha vele wayithakatha ndlelano yini wayiqhuba leya yenza ukuthi nibone wonke umuntu abone ukuthi lesisalukazi siyathakatha ingoba wayehlele basongela abazali bami ngaso sonke isikhathi nje emekhuluma nabazali bami lokho ethi bangalibambi lingashoni yima wena wakwayibamba ilanga lingashoni wayeshizo yini yena ugogo wakho wena wawumuzwa ngesikhathi esho ngangimuzwa kodwa ngangiseyingane kodwa ngangimuzwa emekhuluma nabazali bami hayi ke Ntombi ngeke ngiyingene kakhulu leyo bhuti ngoba nani ngekho nami ndanisayingane kodwa nje ngakubona kwaba kubi ngalendlela ukuthi anikhohlwa unele athi nje shazi lo mntwana egcekeni hayi kuvesane sivuka isilonda sibhibhe sithi ngoba phela into eyenzeka lapha egcekeni mntanami hayingeyinhle kwenzakalani ngoba phela ngesikhathi befika labantu begijima nocelemba ngangingazi lutho ngangike ngikwazi ukuba mama ngangiyingane kuthiwa kubulawa umthakathi manje uma sengiyibuka lento sengimdala ngithi hayi
uma bekuthiwa ngangikhona mhlawumbe nginamandla nami ngangoke ngiphindise ngoba phela lento abayenze egcekeni hayi ngithi noma ngilele ivesana ivuke nje kubulawa umthakathi manje ngixakwa ukuthi ubulawa umthakathi uthakathe ngani wenzeni ekhombisa ukuthi lo muntu lo uyingozi yathakatha ngoba phela akekho ongaqhamuka nobufakazi abubeke la athi hayi ke wavela waqhuba imfene emini ngamshutha ngiyakuzwa uma uyachaza kodwa thina ke sasisezingane futhi ngalokho okwenzeka sakubona kodwa sasila ekhaya azange thina sitshela umphakathi ukuthi ugogo akenziwe ukuthi ngesenzo sakhe wasenza nangeza ngani uzoxolisa nini lwethula udaba njengabantu abakhona endaweni ngoba azange sitshela umphakathi thina kodwa wayesaziyo nje kwenzeka lokhu ngenxa yabazali bakho wena phela nomndeni wakho abayinkinga lapha ekhaya manje mina sekumele futhi uma ziqhamuka lezi tokiza kini sigijima zigcwala igceke ngingafusekisi mina ngingayikhuzi umuntu akabamba inja yakhe emntombi njengoba ubona nami ngiyiqokelela ngiyibeka ndawonye nontombi ngiyayisondeza lezi zintsha zami ngiyibeka la ngithi khonkothani la igcekeni musani ukujampa amagceke abantu uyindaba lezi ezakini awukwazi ukuzibeka endaweni eyodwa ingane hayi ezami ziyahlala zihlala zithi nje manje ikhonkotha la mfana ukhonkotha la mangithi egroundini mfana yokhonkotha khona ugijima ngelikhulu ijubane ngoba phela ngenza ngamlingo zitheni lezi zakho zihamba imizi yabantu zibogumba uchuku utheni lezi zakho ingane ungakwazi ukuyibamba nje uthi ulungise ngenduku umama fanele size ziyongena komakhelwane ziyaphuma ziyangena uma sithi siyakuqondisela igwekwe uba nomlomo wena ayi ingane zami la ekhaya zikaze zihluphe ungani zihluphe mazila kwakho kuphela awukuhlale phansi uyibuze nontombi ukuthi hey nihluphelani mani kweminye imizi ngoba la ekhaya niyaqonda okufika uyibuze ndokuncedisa futhi musuyibuza awukahle kwema lapha isitorini sagogo ngicine ngisala kancane ugogo uma ufika umphakathi ukwenzakalani emva lokho wathumele khona egcekeni mfana kodwa uNkulunkulu wami usayibuza yini lo nto ayi mfana ibhlungu le nto mfana mangibuka ngihlalela phansi nje ivusa uhlevani yabona nje ngafesane ngimthatha uNontombi ngimthi mhlawumbe ngalunga ngimhlanganise nje kabili kade mhlawumbe nenhliziyo yoxola hey ngoba into yenzeka lapha mfana yayimbi ngalendlela ukuthi ngisho nje nomunye umuntu engekayithandi ngoba phela anginalo ulwazi ukuthi wakwenzakalani sibulala umthakathi eyagenqa kuyagenqa kwaze kwavutha ngishimlile washo ugogo waba ngumloda manje ngangingenalo ulwazi ukuthi kahle kwenzakalani kuyisithombe nje kodwa sibiyangikhathaza lento yangihlupha mfana yangihlupha ukona nje ngiyomxolela nifile hayi ngiyomxolela nifile Ncwese mama hayi ayisadingi naxolo ayidingi uxolo ifuna ukuyekwa nje soyilungisa noma ke mangabe uthi uzoyilungisa mama usho uzoyilungisa kanjani hayi uNkulunkulu uyolakha mfana icebo uma ngingambambanga ngimthi kabili kathathu hayi uNkulunkulu yobe mkhulu awu kodwa mama usho ukuthi akonakele ngokwanele manje ngoba phela angisaboni sesikhona isidingo sokuthi kubanjwane kwenziweni manje ngoba phela manje sekuyisikhathi ukuthi kubuyiswane kuhlalwe phansi nikwazi ukuthi nixoxisane njengomakhelwane maye akusekho bukhelwana ubukhelwane into yaphela kudala mfana yaphela kusekhona unina noyise kusekhona nogogo aphela ubukhelwane baphela nya hey kodwa uNkulunkulu wami yanilinga yini Jehova sezwazonibeka ke kulama TV hey kodwa Jehova hayi umkhulu yasebenza ungani ke usisonda kangaka ngoba nathi sashonelwa abazali nawo washonelwa ugogo manje yini ke le esiyenze ukuthi inkinga phela nontombi ithene azange bafe ngakufana zagula into zakini zagula zazayifela manje ugogo akagulanga namphuca nje umphefumulo wesalukazi esasizophila sikhule sibe sidala thina sasingahlangene nalokho sasizingane uyazi na ngoba sasingane kodwa nontombi hayi yabona into eyenzeka ngenxa yakini hayi imbi nontombi yakhathaza futhi kodwa vele ugogo wayesaziwa wona wonke umuntu nje hayi wabulala wonke umuntu la abantu bayamazi maye kodwa uyandivisa mfana ngiyezwa mama ithiwani ke minjani into mfana ithiwani akumyeka nabe akayinabe lento akayichaze mhlawumbe unolwazi lukhulu siswami yazi mina ngikhathazwa yini ukuthi uthe uza la wena wathi uzela udaba leingane kanti ufihla indaba engaka bengingayazi
njengamanje ngoba nami ngumuntu odidekile ngidideke nawo wonke umuntu because ngempela ngazi ukuthi kwenzakalani la ngoba sengizwa le ndaba engaka bengayazi why ungangijelanga ukuthi kanti khona indaba enkulu kanje ukuthi futhi beningazelanga lento asiyena eseyikhuluma manje mina bengizele ngokuthi kuhlanganiswa izingane sibe noxolo thina sobabili manje yena usefaka nabazali into bengakhange mina ngiyicabanga yes ngivumelana nawe siswami kodwa manje uyabona ukuthi lento iyagibelana sengisholo ukuthi inzondo yenu yabo ukuthi ihambe izifika naseyinganeni zenu ingakho ke futhi ngizobuyisa ngithi ngicela uxolo bese siyahlangana kube kuhle nezingane zibe right but ubungifihlelelani le ndaba nawe amanga wawancele beleni awahuquza awu amanga mfana unamanga ngisho ingane zakhona ezincane hayi ziyabhubhisa ayiqhathizwe awu hayi amanga ngoba yabona manje uhlule iqiniso yes mama because manje ngifuna uqamba amanga yabo le nkinga yeni le isinkulu kakhulu nathi asinawo amandla ukuthi sidile nawo le sifuna abantu abaprofessional abazokwazi banisize nilungise le nkinga yini because le mayizoqhubeka kanje izophinda ikhipha omunye umphefumulo phekwa le mphefumulo vele esesihamba phekwayo singasekho nayo izonto engisho lokho futhi kuzokwenzeka ngoba engasathandeni ukuthi kube khona uxolo ungane engathanda yeah because nawe siswami ukhona into obuyifihlile mhlawumbe into edalutha uma naye engcine seba kanje ingoba mhlawumbe nawe umbizele enye into kanti akuyona lento le othe wena ngempela iyona into ozoyilungisa yabo and ngihamselana nawe ungangizwa kabi nginawe kule ndaba kodwa ngifuna silungise sonke la sihlangane silungise because njengamanje kuyakhonjwana kanti leyo nto ayisizi ngalutho uyayizwa lento engisho hayi ngiyakuzwa futhi yena umeshaya izingane zami lapha yana uzishayela ukuthi kunento eyenzeka kubantu abadala angaziyo kwesibuze yena mama hayi beningenanxana ngane mfana wami inkinga nje yayigangile phela engane ngathi ukuyilungisa yes ngiyakubala ngone ngithi isilonda sikhona njengabe ngeke ngasho ngathi uma ngibona nje ngisho ngibona inkukhu yabona itshwele lithi mathi itshwele yongena kwami uthi hlifi hayi ngizizwe ngiphuka umoya uvela uphuke nje ubone kahle ukuthi abone babe kuthiwa nginamandla ngaba ngithatha ngishintshe ngilihubhele liqhanelize leyongena khona egcekeni kona hayi angixolanga mfana yabona nje into eyongihlanganisa hayi angiyibona ayikho hayi ingane zingaqhubeka izizwane ingane akunankinga nezingane ingane hayi zingazwani ingane kodwa nje zibe negap ayizwani ingane kodwa nje zithi zihlakaniphisa amehlo kubi makhe ngale ndlela kubi mazoloko zishona phansi zingavula amehlo hayi koba enye into kodwa manje ngoba ngilana nje bengizocela ukuthi kube noxolo phakathi kwefamilies phakathi kwami nawe maye kodwa ngani phakathi kwefamily ngoba yonke lento isiyezinganeni manje and ingane angithanda ukuthi sikhule nayo lento uyangilingoni ngoba phela mina ngiright ngihlezi lapha angiphumi mina angihluphi umuntu futhi uyangilingoni sengizoze ngivane nawe besivele sihlanganiswa yini vele soze sizwane size sathelelana amanzi ngalithini ingane ngoba phela ngithi ngiright lapha engihlezi khona nginje usawubona ubumkhulu ngane ujabula ugqume njengechwane ngithi sawubona yini manje sekumele ngikulandele emumva ke sengathi manje wena uyistromisi sami hayi man hlala kwakho unyoko wakushiyela umuzi hlala kwakho nje ukukhulisa inkukhuza kwakho nezingane shiye mina phansi ingane ngishiya nje ngomusa kaNkulunkulu shiya umama phansi okusho ukuthi kusazoqhubeleka ke futhi izingane zethu zisazoshona ngoba indlela ebishayo ngayo leyangane bungeke nje uzuthande nobubi yakho yeah cause manje lento le isiphazamisa nobungani beingane yabo lonto le ngoba ichaza kumama ukuthi nje shiya phansi shuthi yena akayimisele ukwenza uxolo nawe njengamanje ngoba isikhazile ukuthi nayo usanesilonda esingapholi kwezinto ezenzeka kwifamily yabo so mina into engizonisiza ngayo la ekhaya ukuthi sinithathe sinise kuma therapist anikwazi ukulungisa into yenu nixoxisane anibuyise kahle iyona into esingamsiza ngayo leyo bakwethu angazi noma ngizwa kahle lapho hayi ngiyakuzwa mfana mungazungibeka nje ngiright ungangathi asiyilungise kodwa sithe uma uthi ngingathi singasondelani makha singasondelani noma uyayibeka into yakho makhi kodwa singasondelani noma umakhelwane oyinkinga umakhelwane asingasondelani kakhulu umbeke pha umakhi nami ngibe ngapha manje ke mawusho ukuthi sibe sesiyayitelapisa ke lento oyishoyo mfana wami kodwa nje
Hayi ushona ngufuna manje-ke iy'ngane usho ukuthi zenze njani-ke? Hayi ingane nontomba hayi zingaba ngabangani kodwa ngifuna ziwakhupha amehlo njengenkalankala zithi. Maziphuma zibheka kwakhe ziwakhuphe ziwathi amehlo. Angeke ngiyinqabele ngeke ngiyibambe ngiyakhoqeda ngola kubopha ingane emntana omuntu. Ingane iphuma ingene noma ikephi la ithanda khona kodwa ngifuna ziwathi amehlo. Sibheke konke singathathi noma yini. Wow. Bakwethu mina angifuni uqamba manga ngoba sengishilo ukuthi into esingamsiza ngayo ukuthi simbonise i-therapist. Emva kwalokho singakwazi ukungenelela ke lapho because le inkulu kakhulu because into ezokwenzeka kulama families o2 labantu enithi banilahlekele kusazo-edeka abanye abantu futhi abazolahleka kule mndeni ngendlela eniphathene ngayo because indlela eniphathene ngayo ikho health. Angifiseli nonomba anikwazi ukuthi nomakhelwane ningakwazi ukuphilisana ngale ndlela because njengamanje natshengisa ukuthi aniphilisana nhlobo. Mangabe kukhala nokuthi mangibona inkukhu nje kwayona ngiyinquma inkosipele. Hayi kungashuba ukuthi sikwenye level. Sikwenye level. So ngiyacela ukuthi ngemvumo yenu kodwa ukuthi sikwazi ukuthi singenelele simsize. Hayi mfana ngoba ngiyakholwa ngiyamkhonza uNkulunkulu hayi. Asethemba ukuthi lokho uma efika lo mntana loyo noko yabona. Othi ukudamba kancane ma. Alright. Siswami lento engishoyo uthini wena? Hayi kulungile futhi masengiza. Mengavumi nje ukuxola. Kulungile kodwa mina bengijabulela ukuthi mhlawumbe masilana uzokwazi ukuthi axole. Yabo ingazidlulele kubanye abantu abangaphezulu. Wow, ngixolisa kakhulu mfethu ukuthi ke uyabona ukuthi uxolo ngathi awulutholi njengamanje. But with usizo lo lesoluthola ngicabanga ukuthi ke mhlambe ila nizokwazi khona ukuthi nisizakale nibonakala ukuthi lento yenu silungisa kanjani. Because njengamanje ingapheki kwethu. Ezolonto. But ngibonga kakhulu ukuthi nizile nakwazi ukuthi sikhulume udaba lenu. Ngibonga kakhulu for lokho ne. Hayi siyabonga nathi mfana siyabonga kakhulu mfana. Thank you. Bafethu sesibonile bafethu udaba silikhulumile sizamile ukulungisa kodwa yona iphela kanje. So ngosizo olukhulu ke soluthola labantu bangaphandle bazokwazi ukuthi basisize. So kwazi ukuthi sibasize bakwazi ukuthi bahambe i-therapist bakwazi ukuthi basizakale. Kodwa kwamanje into engizoyisho nje bafethu ukuthi inkinga zethu azigcine ziyinkinga zethu zingabugabhakele enganeni. Because njengamanje inkulu lento le and inzima angifuni angifisele omunye umuntu. Ngiyayizwa lento engishoyo. So bafethu asenze kanje. Asiqhubeke silike, sicommente, sisubscribe, senze nje yonke into ezokwenza sure ukuthi thina siyaqhubeka sila sisiza abantu base South Africa balungisa inkinga zabo. Ishow abangani bethu mina ngusandile kwaMagwaza ngivala kanje ngiphuma kanje ngimncane ubhadi. Danko. Ngifuna nje nami ukudlulisa lokho okuncane ngoba nako abafana apha bethi bazosiza basise ku therapist. Akunankinga anginanxa nayo. Ngoba ngiyathemba ukuthi mhlawumbe mangixhumana nayo kuzothi ukwehla lokho enginakho ngoba hayi ngibhlungu kona ngento eyenzeka ngibhlungu kodwa nginalo ithemba ke uma kuthiwa naba abafana bezosiza ngetherapist ngiyathemba ukuthi hayi nalokho okwenzeka kuzothi ukuthi ngithi kuba nolakana nje oligwemekayo ngoba ngithi noma ngibonani ngivukelwe nje ilo la fuqu lokuthi nje yabo kodwa hayi asethemba ukuthi yona izosiza impela izosiza. Akunawa ngakanani amazwi kodwa nje ngiyayethemba yona ukuthi noko izothi mama iwabeka lawo magamana ngizizwe ngithamba. Ngiyabonga usizo ngilitholile lana kodwa ke babethi abantu bazosidlulisela kuma therapist. Ngiyathemba ukuthi kuzoba ngcono konke benginethemba lokuthi kuzoba khona uxolo phakathi kwethu nomakhelwane ngoba bengingathanda ukuthi mina lento yena seyivezile bengingathanda mina ukuyiveza because bengisazama ukuhila. So angithandi ukuthi ke manje lokho kuhlikele inganeni ukuthi izikhole ingane sekusenzeka kanje phakathi kwethu. So ngiyathemba ukuthi mase sithola i-therapist kuzoba ngcono.